Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Ngifuna sike siwubuke nje lo mdwebo wethu ukuze nje sizikhumbuze kancane nje ukuthi njalo njalo nje kubalekile ukuthi ukuwenze nje into obungade ungayijwayele noma kade ungayibhekisisanga kahle. Asibone ukuthi sisebenza kanjani ukuze siphume kulomdwebo wethu. Asithi sinomdwebo hayi nanokuthi sithi sinomdwebo ke lana u-A B C D saxhuma ke no E lapha phakathi nendawo sizama ukukhombisa ukuthi u-E wethu sesiyawufakela nawo ukuthi uzosebenza nawo. Sifuna ke ukuveza ke ukuthi ke njengenjwayelo sizenza izibale nje ngalezi sifuna ukuveza ama-angle alinganayo afanayo asondelene kanjalo kanjalo. Sibone ukuthi kuzosebenza na. Ase ngibhalile lapha yana ke angle yami yaka AEB ngithi equal or ngithe equal or similar to ubani u-ECB. Ncese yazi ukuthi amehlami abheka phezulu abheka phansi. Ngibhala ngiyakhuluma. Asibone ukuthi uma sithi siyahlawumbisa sithi angle yaka A E B iyalingana noma iyafana ne-angle yaka ECB, sizofika siphume lephi. Siloke siwaqhathanisa nje ama-angle ethu sibone ukuthi sofika phi. Asibone ukuthi sizodlulela phi. Asithi asuthathe nje lo mugqa wethu esibize ngu-L siwukhiphele ngaphandle sithi siyosebenza nawo noma siyohlaziya lapha ngaphandle sibone ukuthi sofika phi uma senza kanjalo. Angithemba ukuthi u-M wami lo uyabonakala ukuthi kusawuwo lo olapha kuloya mdwebo ukuthi nje sisiveni sahlukanisa sasavumela ukuthi umugqa uzimele. Uma umugqa wethu uzimele asibone ukuthi sizofika phi. Singathi sino N la. Singathi sino N. Uma sino N wethu ke siyaqopha lapha ya u-N wethu sifake N ya sifake u-N wethu la. Sama ukuthi nje sithi ukuxakazisa lo mdwebo noma sithi ukuhlukanisa nje kancanyana sifuna ukubona ukuthi sizofika phi nawo. Muphi nje omunye singawukhipha la noma sithi ukususa. Asibhekisise singathi la ichashaza lethu la nguC wakhona ungangena ngala. Yabona sizama ukuthi lo mdwebo wethu suveze ngenye indlela noma sithi ukugqamisa nje kancane. Sesibo ukuthi la ngathi ngifake i-curve la khona. Bangivula uthi ngehle la ngizama ukuyochaza kangcono la. Ngifuna ukubona ukuthi akhona yini amanye ama-angle singathi azosiza noma azosebenza kanjani. Asibone sino EC angle yakhona ingathi sikhathanisa noma siyifanisa nobani noma singathi uma ukuthi siyasebenza nokuthi parallel singathi E wethu parallel noba E wethu parallel no Thingbo E wethu singathi parallel no M wethu akubhekisisi kahle. Yeah, kuyawenza umqondo lokho E wethu singasho ukuthi parallel no M wethu. Ngabe iqiniso lelo ngabe siqamba ngamanga. Yeah. Siphinde ukupho kunye singaphinde sikuthole esingathi ku parallel noma kuyasebenzisana. U-B u-DB wethu awubuke u-B u-DB ncese shona le phezulu singathi iwona u-parallel nobani bukuthisa kahle u-CB. Ungabe mhlawumbe akulona iqiniso lelo noma mhlawumbe ngabe sikhuluma iphutha. Sihamba kahle impela. Ungaphinda kodwa phela nawe uthi ukubhekisa kahle noma seniqhathanisa nabangani benu nibone ukuthi ingabe uVabakshini uyalikhuluma iqiniso noma uyaganga nje. Asibone uma sisuka kule angle uCB yini enye singaphinde simqhathanise nayo noma simfanise nayo noma singabe sesibamba khona la sithi
sizophinde futhi sizame nangezinye iy'bonelo ngoba ukwenza iy'bonelo ngithi nje kujwayele futhi ukuthande.